Mama nosamuyeni nosamuyeni abantu engisebenza nabo. Bese cela ukuthi ngayini inkonzo uma ngabe nawuthanda umsebenzi wethu sicela nisilandele inkundleni zokuxhumana. Sihamba ne? Yeah. Ayidishiyele. Ziningi isatshelo nathi ndimnyama sesiniphisana ngekhala. Baba mangabe sibhaqabulongweni ngabhlungu kangaka sikolele mntana. Mina namhlanje ndibulalana njengenyamazana. Yebo ngizwile ukuthi igazi likabe liyakhala emhlabathini. Kanti bayingaka abokayini abazobulawa. Noma nina ningabonkulunkulu bakulomhlaba ukufa kwabantu ngiqala ngokuthi banezinto ezingakanani. Ona kakhulu ukuthi isihluku ngoba bone kakhulu bafa kakhulu. Nangu kayini ethi Eloyi lamasabakathane baba mina ngiyakusaba uku. Abangana bekho senamuntu ozomlekelela. Ngakwela. Ukhona osekele eceleni uthi Mtho yiyeke lento yakhe ayisebenzile. Inkasekhaya ngeke ngalilahla ithemba kulento ukuphila nasikhaya. Sibulewa ukuzibiza ngendlela enyama, ukunyama kuna inkinga. Buka manje ububi sebusinamathelo kwamabhuku akhona. Tshela sonele. Ngoba ngeni bona la. Siyangena la. Abanye bazibumele lo eBhayibheli ngenkathi sithi niyiqise ngomongo izindaba zakho zandizwe. Bebethi bayazi basebebekikisa angibasola ukuzwisisa umthetho abaqondanga. Le nkonde yontanga bontanga bami ngiyengayihaya bandeni ngizongenisa impilo ngayishiya phakathi nendawo bathi unephakama ngokhusambulo bathi ngibona musongikhowa kwamagama engingawasho unihambisile ivangeli leso profethi qhubeka ngeseke laba bashila ngibabeka icala namhlanje ngigwe budili kajele ngoba abantu abasha sebafa belandelana kulwandle bathe busisa umhlaba ngamagama ngoba bese ngiyafika ibizo lami Mtho umfana uNkosi ngoba uFacebook umfana uNkosi ngombala uTikTok Yakhamba niyenza lapho. Yape phambili. Ya shaya. Ngeke ayiphuphe. Ya, siyiphusha shaya. Silonga iphushi yale. Kuzomuntu yakhwele yakhamba. Angangazi ukuthi uyangifumana la. Ngiyakuzwa. Hamba Judasi. Ngathi le gama belithi nyoka kuzomela libe incazelo enhle egama elithi mngani kwinqonobane yesizwe. Ingqono zithanda zingonwabi ushintsha amabala. Amaphilisi bese zifuna. Mina ngiyenza amabala Umuntu okhwela akakhwela. Khwela akakhwela. Izinto kumele bangadili kuzona. Siyazikhatha sesisinodlela nobuhlanga bantu lempilo lesinqoba nabaphambili kuyona indlela abasibonisa sibona Hayi dlula Brazil. uma besifundisa ukuthi sibhathwa ngezindaba ngoba umbambo kulomthetho ngokuyitshela ukuthi sazi ngcono siziqinisa ngelithi zonke iziba zobhala inhlabathi sibe singabuzanga kanjani imvunja zamanga thina singozendile ngasikhalela akuyo bayisimanga mhla esikhalela wona amasonto bantu abasha nokuzulela abazali benu bangabalingani benu makungelona iqiniso lelo kusho ukuthi lapha lamagama athi into ezomnikazi belizimoshela isikhathi nasesingenayo umnikazi yazi ezithe singazazi egameni lomngane yizinto ezinye ukuze kwazi ukuzwa umlando uyaba impilo ukuqola lakwazi ukuthi ngingaphinde libe iqobo yebo ngiyavuma ngiyesihamba kakhulu kodwa vula namaqaphelo nendebe nekuthini bani ngivumela abantu engingabazi basheshe babe yingxenye y'impilo zenu bese baningi ithende nekhali kodwa ngakho kade nitshela ukuthi nabulale Dubai hamba Judasi umqolo osinipho ngikhuluma abanye abantu ukhulu ukubulisa ubusilo ethatha izingeqhinga lokuzisa abanye esendeni manje moya engakhona lo mbala amaqaphelo kusho ukuthi nalo luyisikhali engasetshenziswa ngicela ukuyivala le nkonzo bathe ngabese ngiyalifix Facebook Mtho ngombala ayidishiyele ziningi
Tatelo nathi nje mnyama sesinukisana ngekhaya. Baba mangabe sibhacabula ngwena ngafunda ngaka sitholeni. Mina namhlanje nibulalana njengenyamazana. Yebo ngizwile Hayi ungusonkondlo. Kanti bayingakho abokayini bazobulawa. Noma nina ningabonga uNkulunkulu bakumhlaba ukufa kwabantu nifana So uletha ikondlo nyana ngoba ikajwayeleki ngijwayelekile. Nangu kayini ethi eloyi lamasabakathani baba mina ngiyazwa. So like increase ama-followers. Uzomlekelela kwaJudasi ngikuba yakhe. Ukhona ohlekele eceleni uthi ngitholele into yakhe ayisebenzile. Into asekhaya ngake ngalilahla ithemba ukuthona sikuleyo ukuzibiza ngenyama ubumnyama bunayo iketse vele uka manje ukubisa bisinamathelo kwamabhuluku agcobisha ingama tshela usondelene nayo ukuthi uhlakaniphe ungaqondanga abanye bazivumelelo eBhayibhelini ngenkathi uhloniphise nonyoko izinsuku zakho zandile bebethi bayazi bahleka bekikiza kanti ekucathulweni kwabo bayingingisa angibasona umthetho abaqondayo lenkondlo yontanga bontanga bami sebathelwa ngumqondo ukuthi lenkondlo yontanga bontanga bami sebalahlekelwe yihlobo egazini engelona lemvana ngiye ngayihaya ebandleni ngizongenisa umfundisi ezoshumayela ngayishiya phakathi nendawo wathi umephakama kwefisambulo wathi mfana wami usungiphuce wonke amagama engingawasho ulihambise ivangeli leso isiprofethi qhubeka ngekudedela laba bashila ngibabeka icala namhlanje inkampani ngigweba udili kajele ngoba abantu abasha sebababelendelana kulwandle malibhubhi igagasi bathe busisa umhlaba ngamagama ngabese ngiyabizo lwami Spotify MTHoeTIC Studios. Hamba Judasi. Ngathi le gama elithi nyoka kuzomela libe incazelo entsha yegama elithi mngani linqolobani yesizwe. Ingono nengwe lelwana zisithandi zingonwabo zishintsha amabala. Amaphicaphica qobolwazo ucegelwa isimilo bese zifuna ukusiphuca impilo. Mina ngeke ngamamenemene. Abantu abaxomelisa izimfihlo zabo ezifubeni zethu. Sibathemba ngakho konke ngokwethu. Siyizinto ezinhle kumele bangadleli kuzona thina kubona singamakhaya. Lana kwamfihlo omncane nomdala siyamgona. Kepha bona bazinganone sizibeke phambi kwethu ezingaphuma noma zinini. Siyaziqhatha sithi sinobudlelwano obuhle nabo kanti kule mpilo esinqinqa yabafuna certificate. Nabaphambili kuyona indlela uma basibonisa sibona ngathi basifela umoya. Uma befundisa ukuthi sibadwa ngezidlalo. Ngoba umbango uvuka emlotheni. Ngokuyitshela ukuthi sazi ngcono siqinisa ngelithi zonke iziba zogcwala inhlabathi. Sibe singabuzanga elangeni kanti umvundla zawunqanda phambili. Thina singoze ngibengasikhalelwa. Akuyo bayisimanga ngamhle isikhalelwa wona amasonga kwasigonyela. Bantu abasha nofunda ukulalela abazali benu. Bangabalingani benu bokuqala emashadiswa nabo. ayagcwala ichoda Bangelona iqala amagama athi indlela zomnikazi. Indlela zomnikazi belizimoshela isikhathi. Nasesingenayo umnikazi. Yazi sinezitho esingazazi egameni lomngane. Yizinto ezizezinto zikwazizizwa zona. Umlando uyaba impilo ngokuqolela kwazi. Sisibambe. Marawethu. Hamba Judasi. Inkolo hlipha ngempilo yabanye abantu. Kubuhlungu ukudlisa ubuhlungu sokuthi ngeqhinga lokudlisa eqolo laseDeni. Nokade moyengazi uthando lwami lwamaqaphela. Shukuthi ngale isikhathi ngingasetshenziswa. Ngicela ukuyivala le nto ngingazizwa. Bathe ngibusisa umhlaba ngamagama. Ngabese ngiyalifika ubizo lwami. Ngithela umfana wakhe. Facebook Sithombe lapho. Ufuna uthatha isithombe khona. Ayidlishiyele. Ziningi izatshelo nathi ngemnyama sesinokhisana ngeyikhali. Baba mangabe sibhacabula ngwena ngifuna ngangaka sixolele mntana. Nginamhlanje ngibulalana njengenyamazana. Yebo ngizwile ukuthi igazi likabe liyakhala emhlabathini. Kanti bayingakho abokayini abazobulawa noma nina nabonkulunkulu bakulomhlaba ukufa kwabantu ngicela ngokuthi banezinto ezingakanani. Ona kakhulu ifisungu babone kakhulu bafa kakhulu. Nangu kayini ethi eloyi lamasabakathani babona ngiyakusaba ukuthi abangana bekho akusena umuntu ozomlekelela kwaJudasi ekile umkhuba yakhe. Ukhona ohlekele eceleni uthi Mtho yiyeke lento yakhe ayisebenzeli. Nkasekhaya ngake ngalilahla ithemba kule nkonzo ngathola ukuphila ngokuqala. Sikuleyo ukuzibiza ngendlela emnyama, ubumnyama bunayo inkinga. Buka manje ububise businamathelo kwamabhuluku agcwele ishingaba.
tshela osondelene nayo ukuthi ukuhlakanipha ukuqomisa ukufa ungaqondanga abanye baziva umyalelo weBhayibheli ngenkathi uthi hloniphise nonyoko ukuze iy'nsuku zakho zandise bebethi bayazi bahleka bekikiza kanti ecathulweni kwabo bayandingisa angibasoli ukuzwisisa umthetho abakuqondayo le nkonzo yontanga bami esebalahlekele izinto begazilungelo ngomuntu ngiye ngayihaya ebandleni ukuzongenisa umfundisi ezoshumayela ngayishiya phakathi nendawo wathi umephakama kwehla isambulo wathi mfana wami usungiphuce wonke amagama engingawasho ulihambisile ivangeli leso isiprofethi qhubeka ngiyagedela laba bashila ngibabeka icala namhlanje inkanuko ngigwebudi likajele ngoba abantu abasha sebafa belandelana kolwandle malugubhu igagasi bathe ngifisa umhlaba ngamagama ngabese ngiyalifika ubizo lwami Mtho umfana wompofu ku-Facebook Mtho umpofu ngambala uTikTok MTHoeTIC Studios ku-YouTube MTHoeTIC Studios ku-Spotify MTHoeTIC Studios ufuna ukwashuta lapho ekwenza ngayashutha Yeah. Hamba Judasi ngathi le gama elithi nyoka kuzomela libe yincazelo entsha yegama elithi mngani kwinqono obane yesizulu ingcono nengwe leyilwana zisithandi izingonwabo zishintsha amabala amaphiciphici qobo lwazo uxegelwa isimilo bese zifuna ukusiphuca impilo mina ngiyekeni ngamamenemene abantu abacamelisa iy'mfihlo zabo ey'fubeni zethu sibathemba ngakho konke okungokwethu siyizitshe ezinhle kumele bangadleli kuzona thina kubona singamakhaya lanabo kwampihlo omncane nomdala siyamgona kepha bona bazinganono esizibeke phambi kwethu ezingaqhuma noma kuningi siyazikhatha sethi sinomvelano obuhle nabo kanti kule mpilo esiningayo bafuna sithathe ikhefu nabaphambili kuyona indlela uma basibonisa sibona ngathi basipela umoya uma besifundisa ukuthi sibhajwa ngezidlayo ngoba umbango uvuka emlotheni ngokuyitshela ukuthi sazi ngcono siziqinisa ngelithi zonke iziba zogcwala inhlabathi sibe singabuzanga elangeni kanti umvundla zamnqanda phambili thina singozenzile kasikhalelwa akuyoba isimanga mhla esikhalela wona amasongo akasigonyela bantu abasha nofuna ukulalela abazali benu bangabalingani benu bokuqala enashadiswa nabo kusetshenziswa imvelo makungelona iqiniso lelo kusho ukuthi lapha namagama athi into yaziwo umnikazi belizimoshela isikhathi nasesingenayo umnikazi yazi sinezithe singazazi egameni lomngane yizinje ezidle ezinye ukuze kwazi ukuzuza zona umlando uyaba yimpina ngoba iqola lakwazi ukutshela ukuthi lingaphinde libe yiqili lingazivuthe emhlanje yebo ngiyavuma ugesi usuhamba kakhulu kodwa vulana amaqaphelo nendlebe nekucima ibala ngivumela abantu engingabazi basheshe babe yingxenye yey'mpilo zenu kodwa uma uthi uthatha ubheka kade ntshela ukuthi liyabulala jubane hamba Judasi ngiqola ukunipha ngemphefumulo yabanye abantu kubuhlungu ukuvulisa ubusulelo sathana ozengeqhinga lokuzokuzisa iapula lase-Edeni no-Adamu wayengazi uthando lwamva lamaqaphelo sho ukuthi nalo luyisikhali uma lingasetshenziswa kahle ngicela ukuyivala le nkondlo ingazingisedeni bathe busisa umhlaba ngamagama ngabese ngiyalifika ubizo lwami Mtho umfana wompofu